Ngibingelele kwabenkosi, ngiphinde ngicele ithuba lokuthi niphinde sihlangane kulo mshikashika wethu wokukhulisana kubuNazaretha. Ngiphinde ngenze i-disclaimer yokuthi eyami inhloso enkulu ukufundisa isizukulwane esisha esizofisa ukucwaninga nesizofisa ukwazi ngobuNazaretha nobunjalo babo nobunjalo bebandla lamaNazaretha njengalokhu lafundiswa uShembe. Lokhu ngikwenza ngoba ibandla lamaNazaretha is infiltrated, selingenwe kakhulu izitha zobuNazaretha kunokube libe namaNazaretha. Njenganje kuye kube nabantu yokuthi uma ufundisa bona bebephikisana nalokho okufundisayo ngezinhloso zokuthi bayabona lokho okufundisayo kulwisana nendlela bona abafisa ngathi ngabe kuhamba ngayo lobuNazaretha. Leyo infiltration engikhuluma ngayo ukuthi ibandla selingenwa abantu abayizitha zobuNazaretha. Inkosi Ilanga okuwuShembe wesibili wathi kubazali bethu, fundisani iy'ngane, fundisani abantwana benu ngoba lo mhlaba lo uzodinga abantu abafundileyo. Awusezukubadinga abantu abangafundile ngoba kunezinto okufanele bazibhale ngalobuNazaretha. Kunezinto okufanele bazazi ngalobuNazaretha bayichazele umhlaba ngobuNazaretha. Ngeke bakwazi ukwenza lezi zinto bangafundile. Yathi ngisho abaholi baleli bandla ngeke lisakwazi ukuholwa umuntu ongafundile ngoba lidinga ukuthi limelane nezimo zomhlaba esezikhona esey'dinga abantu abafundileyo. Sizokhumbula ukuthi ubabamkhulu wayengafundanga. Maningi kakhulu ama-challenges abanawo ngenxa yokungafundi. Ubabamkhulu wayengazange aye esikoleni kodwa wakwazi ngokwempilo nje generally, kangangokuthi wafunda isiSuthu. IsiSuthu wayesikhuluma esikhipha ngamakhala ngoba wayehlala endaweni yabeSuthu. Kanjalo nesiBhunu wayesazi isiBhunu ngoba wayehlala namaBhunu. IsiNgisi wayengasazi ngoba wayengekho exposed esiNgisini. Kodwa uNkulunkulu wathi memthuma wangabheka lokho ngoba wayazi ukuthi yena uzohlala olimini lwakhe, kube uyena omfundisa izinto. Ngisho ukufunda iBhayibheli ubabamkhulu wakufundiswa uNkulunkulu. Ufunda nje iBhayibheli. Ingakho ngesikhathi esenza umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yokuthi wayengakwazi ukubhala ikakhulukazi isiZulu, wayenomabhalane ababembhalela izinto akhulume kubona, ngisho ihlabelelo akhulume kubona bona babhale. Ngisho ihlabelelo lezi wayebhala kanjalo. Sathi masifika isihlabelelo abiza umabhalane wakhe bese emdictate-ela ukuthi sithini. Wabe senza isiqiniseko sokuthi uyasifundisa iy'ngane zakhe ikakhulukazi lezi ey'mbili zabafana okuyiNkosi Ilanga neNyanga yeZulu. Wabafundisa ey'koleni lezi ey'phansi, waqeda lapho wabasa eManzimtoti bofunda khona lo sekuthiwa khona sekusi-Adams. Bafunda khona, baqeda lapho ukufunda khona base beya e-University eFort Hare bayokwenza khona u-BA. Bafunda lapho eFort Hare baqeda bathola iziqu. iNkosi Ilanga-ke yaze yathola ngisho i-honors ku-BA. Babuya lapho bazofundisa eManzimtoti
la babekade befunda khona amabanga aphezulu. Inkosi inyanga yezulu inkosi ilanga nenyanga yezulu. Kangakuthi ilanga laze laba uprincipal waseManzimtoti la elathatha khona umsebenzi webandla likhona njengoprincipal. Inyanga yezulu uyafundisa-ke khona eManzimtoti, yafundisa nakwezinye iy'kole la koNanda. Yini ngoba ngalezo y'khathi isikhathi esiningi umsebenzi yayikhona abantu abafundileyo kwakuwuba othisha, and nokuba uthisha kwakumnika ithuba lokwazi ukukhuluma nabantu, public speaking or addressing igroup njengesikole, njengabafundi, ukufundisa, which was more relevant nokuphatha ibandla. Ngoba ebandleni uma ngabe uwumholi usuke unikwe umsebenzi wokuthi fundisa. Ingakho kufanele ufunde, ukwazi ukufundisa, ukwazi uku-addressa i-audience ukuze ungakhulumi nje mfathu mfathu ungasithi wenzani. Kufuneka uze enkonzweni usunesihloko ozofundisa ngaso ukuze abantu bayilandele into oyikhulumayo. Ilanga nje lafundisa kakhulu ngobuNazaretha ngoba lali-prepare inkonzo yalo uma lizoza enkonzweni ukuthi isifundo salo namhlanje sizobe siqhubeka sithini. Inyanga yezulu ngesikhathi sihola ibandla mostly yayikhuluma kakhulu ngoyise, ikhuluma ngenkosi ilanga. Is little eyayikwenza as ukufundisa nani kodwa yayiqhubeka noma ikhuluma ngabo basebekwenzile. So-ke ingakho-ke inkosi ilanga yabe isitshela obaba bethu, abazali bethu ukuthi abafundise iy'ngane ngoba leli bandla alisophinde liholwe umuntu ongafundile. Futhi nomhlaba lo izwe lizodinga abantu abafundileyo ukuthi baliphathe. Nangempela abazali bethu basukuma bayifundisa iy'ngane zabo. Zimbalwa iy'ngane zamaNazaretha angalesikhathi senkosi ilanga ey'ngafundanga. Abaningi bayifundisa iy'ngane zabo ngokuyalelwa inkosi ukuthi umhlaba udinga abantu abafundileyo. Abantu abaningi bafundela ubuthishela, nayo inkosi ilanga yayifundisa iy'ngane zayo kakhulu. Zafunda iy'ngane zenkosi ilanga kakhulu, zifundile nje. Majority yazo nje impela ifundile, inemfundo yasema-university ngoba yayazi ukuthi leli bandla ngeke lisaholwa umuntu ongafundile. Mhlampe ngingasho-ke nje ama-level of education abantu abaholele leli bandla noma lawa nje sekuthiwa bafolele leli bandla. Njengoba sengishilo ukuthi inkosi ilanga yayino-BA, yaze yaba ne-honors. Kanjalo nenyanga yezulu yayino-BA, ngangikholwa ukuthi yona yabe ne-honors. Kwathi uThingo lwafunda lwaba uthisha e-college, aluyanga e-university kodwa lwafunda e-college. Angisazi noma eseHammersdale noma ikuphi kodwa khona kulama college ala south of Durban. Angisakhumbuli ukuthi iliphi college yafunda kulona kodwa yafundela ubuthishela uThingo. uThingo iMsebe yafundela ubuthishela, nayo yenza i-BA yaze yenza i-honors. uPhasha waseKuphakameni wafundela
ubumeli. Wafundela ubumeli noma ngaze apractice ubumeli kodwa wafunda wathola university degree yobumeli. Kanjalo neNgcoyi yasePhakameni yafunda e-University of Zululand. Angazi yafundela ini-ke yona kodwa nayo ine-university degree yase-University of Zululand. So lokho kukhomba ukuthi they acceded to i-instruction yenkosi ilanga ukuthi leli bandla lisewuholwa umuntu ongafundile. Ngeke liholwe umuntu ongafundanga ngoba umhlaba okhona njengamanje usudinga abantu abafundileyo. Justifiably so, ngoba ngempela uma ngabe ungafundanga uzobafundisa uthini abantu abafundile. Kwakungcono ubaba omkhulu ngesikhathi ehola ibandla, wayehola ibandla vele nabantu abangafundile ngaleso sikhathi. Nenkosi ilanga yahola ngesikhathi sabantu abangafundanga. Kuqale sekuyinyanga yezulu ukuthi ihole abantu esebe-educated nophasha. Ngizokhuluma ngalabo bobabili ngoba ibona bobabili ibandla lahlukana kabili, alihlukananga yonke lezi zicucu ey'ningi. Bobabili they were educated, okusho ukuthi babe-qualify i-criteria eyayibekwe inkosi ilanga ukuthi people must be educated ukuze bahole leli bandla. Ukuze bakwazi ukuhluka ngoba uma ufundile imfundo ikufundisa ukwazi ukukhuluma into e-relevant ukwazi ukuhlukanisa phakathi kokuhle nokubi. Ukuthi-ke lokhu ungakukhuluma, lokhu ngeke ngakukhuluma. Yingakho uzwa abantu uma umuntu ekhuluma into ehlambalazayo bethi isiqhaza, basuke besho ukuthi akafundanga. Bethi awuzwe lesi siqhaza lesi siyahlambalaza. Basuke besho ukuthi lowo muntu akafundanga, usho ukuthi akakwazi ukuhlukanisa noma ukuqala ukuthi lento i-good uma ngiyikhulumaphi, i-wrong uma ngiyikhuluma kuphi. Ngoba imfundo ikwenza ukwazi ukwenza lawo malophuzana. Futhi imfundo ikwenza ukwazi ukuthi ukhuluma into eyisifundo kubantu. Uma ngabe uya enkonzweni njengoba bese ngishilo kuqala, usuke uzofundisa ngoNkulunkulu. Uzofundisa kanjani ungafundile? Uzofundisa kanjani ungakaze kube uthisha phambi kwakho afundise ukuthi inkulumo noma into ukuze ingene kubantu uyifundisa kanjani? Kunalento okuthiwa analogy okuwukuthi ukwenza imizekeliso. Umuntu uma ufuna ukumfundisa kufuneka umenzele nemizekeliso ukuze abone ukuthi lento okhuluma ngayo ukhuluma ngani. Ngisho uJesu wayeshumayela ngezibonakaliso ukuze lento ayikhulumayo ingene kubantu. Kwakufuneka enze imizekeliso ukuze ingene kubantu, practical examples, ukuze abantu bayizwe lento ayishoyo ukuthi ithi iyakwazi ukungena into ihlale kumuntu uma umenzela practical example. Unlike nje uzovela ufike udavuze ungakwazi noku-understand-a hidden meaning yeBhayibheli. IBhayibheli lingakhuluma into ibe sobala, kodwa because of your education ukwazi uku-extractor that hidden meaning. Ingakho ey'koleni kuye kufundiswa kuthiwa umqondo ocashileyo wenkondlo. Kwakufundiselwa lokho ukuthi ukwazi ukuthi uma ufunda into, ukwazi ukuthi leyo into ukwazi ukuyi-translate into many things. Uma ngilinganisa nje njengencwadi ka-Abrahama la kwakuthiwa khona akanikele indodana yakhe u-Isaka. Leyo ncwadi leyo isimple, kusobala into wahamba kwathiwa akanikele indodana yakhe, wahamba kwaqhamuka inyamazane, kwaqhamuka imvu kwakufanele anikele ngayo.
then what is the meaning of that story? Uma ungafundanga ngeke ukwazi ukuthi leso story sisho ukuthi firstly ufanele uhloniphe umyalo kaNkuluNkulu. Noma ngabe kuthiwa nikela indodana yakho uhloniphe lowo myalezo. Umethembeke futhi uNkulunkulu ukuthi lokho akushoyo akakusho ngoba ekulahla. 2, ngesikhathi uNkulunkulu esenikela ngoJesu ukuthi azoba umhlatshelo kubantu, that is the resemblance yalesa senzo wayethe ku-Abrahama akanikele ngendodana yakhe. It needs umuntu okwazi uku-analyze nokuhlaziya izinto ukuze akwazi ukuthi anike umqondo to the story. Ngeke ukwazi ukwenza lokho uma ngabe ungafundanga. So-ke into enjalo eyayikhulunywa inkosi elanga ukuthi njengamanje yena upresida over abantu abangafundile abaningi. Kodwa in future awukwazi ukuqhamuka uzopresida over abantu abafundile ungafundile. They will mock you. Bazokwenza nje inhlekisa because uzokhuluma into abayaziyo bona ukuthi leyo nto isho ukuthini. Kodwa wena ngoba ufundanga uyazi. So ingakho inkosi langa yayithi nebandla ke liholo umuntu ongafundanga. Kanjalo nabantwana bethu esho kobaba. Nabantwana benu bafundiseni ukuze bakwazi ukwenza lezo ngoba bazoba befundisi baleli bandla. Bangahambe bekhuluma umsangano. Khona incwadi la eBhayibhelini la uPaul khona ayethi khona mina ngimhlophe. Translate kanjalo leli Bible lesiXhosa elisetshenziswa amaNazaretha. Angisayazi kubani kodwa la ekhuluma khona kubantu la ubumhlophe bakhe was meaning innocent. He is innocent. Uma bengamukelanga lokho akufundisayo iblame ayikho kuyena. Yena ukwenzile okufanele akwenze. So manje laba betranslator iBhayibheli bathi innocent usho ukuthi mina ngimhlophe. Kodwa manje uma ngabe ungafundanga laba bangafundanga sebethi uPaul wayesho ukuthi umhlophe in color or in race lokho uthi yena umlungu. Bese uzoma ushumayele kubantu abakwazi ukuyofunda ngisho lesingisi. La ethi khona mina I'm innocent. So manje into enjenganaleyo ubusuzoyithatha ke wena ongafundanga uyizoyishunywa lo omunye umuntu ethi ngisho uPaul washo ukuthi mhlophe yena. Then people will mock you. No, that's not what it says. It's saying. They will mock you. Funeka uma ufunda incwadi translation yesiZulu ukwazi ukubuya ufunda netranslation yesingisi ukuze uhlanganisele ama-translations uthole umqondo okuyiwona ukuthi umqondo wale ncwadi uthini. You can't do it uma ungafundanga. So akusizi-ke ukuthi kube nempikiswano nani ngodaba oluqondile. Kodwa just because ngoba abantu bafuna ukufeza inhloso bese belokhuza ileso sizathu esasenza ukuthi inkosi ilangithi abantu abafunde. Kufanele uma uzoba umholi ube nayo i-post matric qualification. Ngoba post matric qualification yenza ukuthi ukwazi ukufunda ukuyimela. Ungathembeli ekutheni uzofundisa uthisha akuspoon feed. Post matric qualification kufundisa ukuthi ikwazi ukuyifunela information. Ungayinikwa uthisha. Uthisha noma ilecturer izofika kunike i-concept. Then when you'll go out and dig down upon that concept ukuze ukwazi ukuthola ingqikithi yendaba okhuluma ngayo. Ilokho okwakwenza ukuthi inkosi ithi abantu abafunde. Bafunda-ke abaholi. Afunda inkosi elanga, yafunda inyanga yezulu, wafunda uThingo, yafunda iMsebe, yafunda uPhasha, yafunda iNcoyincoyi.
nenkosi uKhanya Kwelanga okhona njengamanje kuwummeli LLB professional, is a professional because uyise naye wamfundisa ngoba uzalwa inkosi Ilanga, yamfundisa naye ukuthi akwazi ukuthi abhekane nempilo as an educated person ukuze abhekane nanoma yiphi inselela in terms of leadership wherever he is. So-ke manje-ke ilokho ebengisho ukuthi it is ukufunda kuleli bandla kuyenye yama-principles, kungenye yama-pillars ashiwa inkosi Ilanga ukuthi people must be educated ngoba kubuhlungu uholwa impumputhe. Umshumayeli uyimpumputhe, umvangeli uyimpumputhe, umfundisi uyimpumputhe, ngisho isihlalo kuthiwa impumputhe. Ziyophosana eweni lezo impumputhe ngoba umhlaba njengamanje awusabafuni abantu abangafundile. Funa abantu abafundileyo abakwazi ukufunda izinto, bakwazi ukugwema izinto catastrophic ebandleni because bayakwazi ukubuka ahead. Ababuki la inamhlanje, bayakwazi ukubuka ikusasa nengaphambi kwakusasa ukuthi lizobe limi kanjani. So kuyinto esemqoka ukuthi people must be educated. That's a basic principle. People must be educated ukuze bakwazi ukuhlaziya noku-analyze izinto ey'dinga ukufundiswa abantu ngoNkulunkulu ngoba uNkulunkulu simthola embhalweni. Akulolodwa iBhayibheli elinombhalo okhuluma ngoNkulunkulu, miningi imibhalo. Uma ngabe-ke uwumuntu noma umholi noma uwumphathi wezwi likaNkulunkulu, ayikho incwadi okufanele ungayifundi ekhuluma ngoNkulunkulu ngoba you must broaden your knowledge. That's why inkosi Ilanga yathi abantu abafunde nebandla nelisaholwa alisabafuni abantu abangafundile because kunama-challenges manje of education. Afuneki ukhuluma into othi uma uyizwa noma uyizwa ngesiZulu bose ungakwazi ukuyi-research-a leyo nto, then isonto lizoba ihlazo. Isonto lizoba ihlazo, people will mock it. People will mock it ukuthi isonto liyayiqhaza. Njengoba babesho laba babethi inkosi Ilanga ayishiye phansi lento ngoba ifundile yona, uthi uzoyiphatha kanjani iqhaza into engafundile wena ufundile. It's because babesholo lokho ukuthi how can you lead if you are uneducated? Umuntu yame nje ethi hawu lesi sihlalo kasifundelwa. No, that is not true. Siyafundelwa, akufundela ubufundisi noma ubuholi bebandla kodwa kufuneka ufundele ukwazi uhola abantu. You must know how to lead people. Ngoma ungabalidi abangabaholi abantu bazohola wena. Ebese yonke lento ingena emgodini nje ubona kunginjena nje esontweni because abantu ba-educated and bani-manipulate ignorance yabaholi. So it's very important ukuthi abantu education being emphasized njengoba usho inkosi Ilanga. Yilokho bengithi namhlanje ake ngikudlulise ukuthi siyacela ukuthi people must prioritize education ukuze bakwazi ukubhekana ney'nselelo zanamhlanje. Inkosi inibusise.